Imilayezo ibicacile ingqwembeni ebeyiphethwe ngababhikishi. Bathi kuyivocavoca kumqoka emntwini ukuthi ahlale engumqemane. The greatest way to boost the immune system is to exercise, and if we can't exercise, then there's kind of no point in trying to fight off COVID, because that's one of the main points we need to target. Okwamanje itshe lome inhlama kulesi sikhungo iSports Science Institute ese Newlands. Besijwayele ukuba namalungu ayizinkulungwane ezintathu, kepha manje ayinkulungwane kuphela, kanti akucaci ngekusasa laso. Esikucelayo ukuthi i-government isilalele. Sifuna ukuthi sibe le dialogue. Asifuni ukuthi sibe siprotesta, so sifuna ukuthi kube le debate. Let's see ukuthi ama-gyms, are they really as dangerous as i-government is saying? Amajima amaningi aphoqeka ukuthi ehlise imiholo yezisebenzi ngamaphesenti angama-25, kanti ezinye izisebenzi ayizange zihole ngisho indibilishi le selokhu kwaqala i-lockdown.